Sure, boy. Sure. Oh, mfethu. Khamba mfethu. Akabahle. Yo, yazi mfethu ngidinga usizo lakho mfethu ngiyacela mfethu. Yazi angisazi ukuthi ngifundele ukuba yini ngasengimdala. Wena ufundele ukuba yini? Mina ngifuna ukuthi kuba yi-owner mfethu. Indaba ufundele ukuba yi-owner mfethu. Bafethu kuwo somatekisi. Yo, mfethu. Ngicela ungincede phela. Ngiyacela. Mfethu ungasho phela na ukuthi ufuna ukufundela ukuba udokotela mfethu. Awusho boy wanginceda mfethu. Yo, Hayi phela nangathuza noma yini. If kuyiphupho lakho mfethu. mfethu anginalo ngisho iphupho elilodwa mfethu. Hayi ndoda mfethu kumele ufunde nanto abayikhuluma. Futhi wena mekufunda lapha esikoleni sakho. Wena uvele uyidlalele cabanga okunye. Cabanga. Azi mina mfethu ngicabanga ukuthi ngivele ngifunde nje ukuthi esikoleni ngiphase ngibe usomatekisi ngiphinde ngibe ipholisa ngibe i-owner mfethu. Uyicabanga kanjani? Madam, masisho lento ade nyisho mina. Hawu phela boy mfethu ngifuna esifana. Ngicabanga thani kusalunga lapho. Kuzolunga boy. Salunga. Uvele wangicika mfethu. Ufuna ukukopela mina. Boy. Shap. Sure. Awusawubona siphephe. Sure mfethu. Namuhla indaba ungayanga esikoleni. Mfethu anyanga esikoleni ngoba ngizazi ukuthi ngifundelani. Ngempela mina ngizodlela kanjani nomuntu ongasifundi isikole. Uthina mfethu kusafanziwe esikole. Ukungani uzobona. Mfethu ungadlali ngethuba baningi abantu abafuna ukufunda. Ungakhetha ukube yini? Ziningi izinto ongakwazi ukuyizenza ongayisebenzela. Mhlampe lontuzana ukube yiphoyisa noma yini noma ukube udokotela. Mfethu ngiyabonga mfethu khona lo mjidi ethe ufuna ukube yi-owner mfethu nami ngamkopela mfethu mase saqeda lapho sahleka manje angazi ukuthi uhlekiswe yini waqeda lapho wanyanya mina nganganyanya ngoba bengijabulile ukuthi befuna ukunginceda.